Ngiyabonga bazalwane ukuthi niphinde nifike sibe ndawonye egameni lenkosi. So namhlanje ke sizongena isifundweni sethu la sibuka khona noma sifunda khona ukuthi uNkulunkulu uwuthando. Sizobe sifunda lokho namhlanje sibone ukuthi izwi likaNkulunkulu lifundisana. So kulaba kade bengekho abasijoyina namhlanje siqale iseries yokuthi sifunde ukuthi uNkulunkulu uba. Inhloso enkulu yokuthi sifunde ukuthi uNkulunkulu uba ukuthi si-align ne-nature kaNkulunkulu. Mase si-alignile ne-nature kaNkulunkulu bese senza lokhu uNkulunkulu afuna sikwenze ngokwezwi likaNkulunkulu. So sithe masiqala sabuka noma safunda ukuthi uNkulunkulu uyena oyi-creator, uyena umdali uNkulunkulu udale yonke into. Sabuka futhi ukuthi uNkulunkulu ungcwele and ebungcweleni bakhe uyafuna nathi ukuthi sibe ngcwele. Last week sifunde noma sifundise ngendaba yokuthi uNkulunkulu ujust, ulungile uNkulunkulu. Futhi uNkulunkulu uyabenza ini ubulungiswa. Namhlanje ke sizofunda ukuthi uNkulunkulu uwuthando and uNkulunkulu njobe uwuthando nje naye futhi uyabanika abantu uthando. Inhloso ke enkulu ukuthi sibone ukuthi uNkulunkulu nje uyasithanda. Ma uNkulunkulu esesindisile futhi engakasindisi uyasithanda nje uNkulunkulu. Akuyona into ekumele siyidoubt lonto mesabazalwana ukuthi uNkulunkulu uyasithanda. Noma izimo ifike ezibhlungu noma ezimnandi kodwa kushintsha lutho ukuthi uthando lukaNkulunkulu lumile. Yena uqobo nje uNkulunkulu yini uthando. Ngakho ke ngifuna sibheke lonto namhlanje. Kodwa mangase kuthiwa nje siyalichaza uthando noma indlela abantu abachaza ngayo uthando in general. Umuntu uma umbuza luni uthando uzokunika ukuthi hayi uthando umuzwa ozwayo ngomuntu noma ngento ethile ngaphakathi ezokwenza lonto noma ezokugqugquzela ukuthi mhlambe uyi-achieve lento oyithandayo noma umphesiwe lo muntu omthandayo. That's the general understanding of uthando, the general explanation of uthando ukuthi hayi umuzwa enginawo ngaphakathi lo engingakwazi nokubamba mase usufikile. Yabo nje nami ngesikhathi ngithatha nami uma ecebo nami kwabanjalo ngabona ayi angikwazi ukuhlala ukuthi ngibe inkomisha engenasoso. Ngiyahamba nje umama nginaye yabona luthando lolunjalo mase kuba khona uthando lokuphesiwa izinto emhlabeni. Ngifuna ukuba ne-PhD, ngifuna ukuba nani. Kuba khona into ebakhona ezokwenza ukuthi ube ne-interest. Lo interest idevelop into lento esibiza ngani ngothando. Abantu ke uthando balidefine kanjalo nje in general. Mase kuba khona laba abangakholwa abadefine uthando abaliqhathanisa nezwi likaNkulunkulu. Thina sithi uNkulunkulu uthando bathi hayi no uthando nje into enama feelings phakathi eshintshayo from time to time and partially baqinisile kuloko. Uthando labantu luncikile emzweni. Namhlanje ngizizwa nginjani. Ngivukile lo baba ulahla amasokisi akhe lapha uthi mina ngimqoqela ayangizwa kahle lento namhlanje. Lezi ngane ayiklinanga lezi ngane athi ngiyithanda kahle namhlanje ayilaleli. Noma lukhona uthando as a base or the premise of everything kodwa okwethi kuyashintsha shintsha. Namhlanje nje kusasa nje. So abantu bathi laba bangakholwa uthando angeke umantanise uthando noNkulunkulu ngoba liyashintsha. Nithini ukuthi uNkulunkulu wenu uyashintsha yini? Yebo lonto abanye bathi uthando noma liqhamuka kaNkulunkulu uthando lukaNkulunkulu lu-unconditional. Yabo abanye balichaza kanjalo. Abanye bathi no lo uNkulunkulu wenu unothando lu-conditional. Kumele wenze into ethile ukuze akuthande. Kumele kube ukuthi usebenza ngalendlela noma ushiza into enje ukuze akuthande. Bayi rejecta futhi le notion yokuthi uNkulunkulu othandayo uyadiscipline. Bathi no akwenzeki. Uthando phela lisibekela yonke into yabo. uNkulunkulu bamveza as uNkulunkulu harsh mayesefaka idiscipline. Bathi uNkulunkulu onjani lo ubuthi uyathanda phinde futhi ashaye ingane. Noma ashaya abantu athi uyabathanda noma abahlukumeze noma avuma ukuthi kube khona izimo ezibhlungu ezenzeke empilweni zabo. Ngeke akwenze ukuthi ngawe lo uNkulunkulu ninene imchazayo ngoba thina masibuka umhlaba siyabona iziningi izinto ezikhona.
and uNkulunkulu onothando ngeke azayivume lento. Uyakhumbula last week ukuthi sithintile lento ukuthi uNkulunkulu onobulungiswa indaba pho angabenzi ubulungiswa kulabo abalambile. Indaba angabenzi ubulungiswa kulabo abanye abasuke behlukumezekile ngaleso sikhathi. Kodwa namhlanje ngifuna sibhekeke ngokwezwi likaNkulunkulu ukuthi ma kuthiwa uNkulunkulu uthando noma futhi unothando sikhuluma ngani. Ake silidefine uthando likaNkulunkulu noma mayesidala thina sabantu uyafaka lama emotions othando. Kube khona into ezodevelopa ube uthando khombisa ukuthi unama emotions. Kodwa uthando likaNkulunkulu ilolu esilibiza ngokuthi uthando laphakade. Uthando lu-eternal. Uthando likaNkulunkulu alincikile kuma emotions kaNkulunkulu. Ukuthi namhlanje uNkulunkulu uzizwa engathi sonke angasindisa. O namhlanje uzizwa engathi uNkulunkulu angasibhubhisa. Simdinile izolo, simdinile last week, last year. uNkulunkulu akancikile kuma emotions akhe uma exercise uthando lwakhe. Example nje uma uNkulunkulu esindisa uma ufunda incwadi Ephesians uthi uNkulunkulu wasihlelela insindiso singakabi khona nokuba khona. Umhlaba ungakasekelwa uNkulunkulu wayeseshila ukuthi uthando lwakhe uzoli-expressa ngalendlela. Wathi uJesu uzofa njobe sefile uJesu mina ukuze abantu ngibasindise ngizoveza kanje ukuthi ngiyabathanda. uNkulunkulu udemonstrate uthando lwakhe ngaleyo ndlela. So masichaza uthando from iperspective kaNkulunkulu, uthando lukaNkulunkulu lu-eternal aligovernishwa ama emotions uNkulunkulu. Uma uNkulunkulu ebeke into nje ukuthi laba ngiyabathanda, uNkulunkulu usuke nezinhlelo ezithile. Asibukeke ipoint lami lokuqala ukuthi imvelo nje kaNkulunkulu iwuthando. Iyodwa uNkulunkulu yena uthando and futhi uyabathanda abantu or uyathanda uNkulunkulu. Sibuke incwadi ka1 John chapter 4. 1 John chapter 4 from verse 7 siya 8. Ufundeka kanje, bathandekayo masithandane ngokuba uthando luvela kuNkulunkulu. Nabo bonke abathandayo bazelwe nguNkulunkulu. Bayamazi uNkulunkulu. Ongathandiyo akamazi uNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu uluthando. Uthando lukaNkulunkulu lwabonakaliswa kithi ngalokho ukuthi uNkulunkulu wathumela ezweni indodana yakhe ezelwe yodwa ukuba siphile ngayo. Uthando lukulokhu kungesikho ukuthi thina samthanda uNkulunkulu kepha yena wasithanda thina wathuma indodana yakhe ibe inhlawulo yezono, ibe inhlawulo ngezono zethu. Uma uJohn ebhalela labazalwane izinto azivezayo ukuthi thina bazalwane kumele sithande ngoba masithanda sifuza uNkulunkulu owasindisa ngoba yena uNkulunkulu yini ukuthanda uqobo. Ingakho mayiqathi bathandeka masithandana thina noma masithandane ngokuba uthando luvela kubani kuNkulunkulu. Isource yothando lonke luvela kuyena uNkulunkulu ngoba yena uqobo uNkulunkulu uthando. Alukho uthando laliqhamuka khona elsewhere. Abakholwa nabangakholwa ma bethi bayathanda noma kunomuntu abamthandayo noma kunento abayithandayo ngoba uNkulunkulu vele abantu badale kanjalo ukuthi babafake lama emotions ahlukahlukene. Some of ama emotions lawo include lento yokuzizwa uthanda into. Uthi uJohn bathandekayo masithandane ngokuba uthando luvela kubani luvela kuNkulunkulu. Identify isource yothando. Nalo uthando laliqhamuka khona. Nalo uthando lalisuka khona. Nakho la singabheka khona ukuze sireflect ukuthi sithanda kwangempela yini. Uma si reflect isource ngokothando shuthi sithanda kwangempela, sithanda ngendlela okuyiyona. Ingakho mayiqhubeka ethi nabo bonke abathandayo bazelwe nguNkulunkulu. Abanothando, aba-exercise uthando nabaveza uthando njengoba uNkulunkulu ewuthando uqobo, abanjalo bazelwe uNkulunkulu. Abaveza bethanda noma abaveza beyiveza bethanda abazalwane, bethanda ibandla, bethanda bonke abanye abantu, leyo nto isuka kuNkulunkulu ngoba uyisource. Ukuthanda kwabo akusikona nje ukuveza ukuthi kusuka kwisource but also kuyi-confirmation yokuthi kwabona uqobo bazelwe uNkulunkulu. Ngoba akekho umzalwane onenhliziyo embi.
Ayakho umzalwane mina nginenhliziyo encane kabi mina. Mase bangiqale nje manje ngashunquthula akwenzeki. Sho lolo thanda ulitholanga kuloNkulunkulu wasindisa. Aliqhamuke kule source okuyiyona yona yokuthi wena ungatholakala usunenhliziyo encane uma kunomuntu nje okuthikamezayo isisukile impi. Ingakho ethi uJohn lo nabo bonke abathandayo abazelwe ubani uNkulunkulu. Mayisethi bayamazi uNkulunkulu. Bamazi kanjani labazalwana uNkulunkulu ukuthi uwuthando? Bamazi ngokuthi uJesu Kristu wafa ethunyelwe uNkulunkulu wafa endaweni yabo, therefore bayazi uNkulunkulu uthi uwuthando. Ngoba endaweni yabo kwafa uKristu kwangafa bona. Babona ukuthi uNkulunkulu uwuthando lo. Bekumele mina mangifa ngiyesihogweni wathi cha uNkulunkulu ngiyakuthanda ngizothumela indodana yami. Kholwa iyona uzoba right. Sakholwa sasuka ekufeni kwesibili. Bayamazi uNkulunkulu, bayazi futhi ukuthi uNkulunkulu uwuthando. Ngoba uNkulunkulu wakudemonstrate lokho. Mayisethi kuverse 8, ongathandiyo akamazi uNkulunkulu. Lo ongathandi nje ohleze nezitori, yabo labo bazalwane abanjalo abafuna ukuthanda abazalwane. Uthi umzalwane naye, kodwa masithi siyamlandela alukho uthando kulomzalwane. Akafuni ukunakekela abazalwane, akafuni ukuthanda abazalwane, akafuni nje ukuba involved. Uthi onjalo ongathandiyo akamazi uNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu uluthando. Maul exercise uthando, uexercise uNkulunkulu uqobo lwakhe, uveza uNkulunkulu uqobo lwakhe. Ngoba uyena oyisource yothando, uyena futhi oyisource yendlela thina esithanda ngayo, uyena futhi oyisource osiguidayo ukuthi sithanda kanjani. uNkulunkulu uthando, njengoba uNkulunkulu uthando, nathi masenza kanjalo sifakazela ukumazi uNkulunkulu. Sifakazela insindiso yethu. Lo ongathandi akamazi uNkulunkulu. Ingakho ethi ongathandi akamazi uNkulunkulu. Mayeseveza isizathu sokuthi yini lo ongathandi engamazi uNkulunkulu. Mayesethi ngokuba uNkulunkulu uqobo uyini uthando. Lo ongathandi shuthi akakahlangani noNkulunkulu. Akakale experience lo lathando lokufelwa uKristu eletho uNkulunkulu, nakhona bengingaphoqi ukutheza uKristu. Nakhona awuzange wenze application, awuzange uvote ukuthi uJesu afike. uNkulunkulu ovele wamletha nje out of his goodness. Uthando likaNkulunkulu oluphakade lolu. Ingakho ethi uJohn uNkulunkulu unjani uthando. Mayesethi uthando lukaNkulunkulu lwabonakaliswa kithi uthi ngalokho ukuthi uNkulunkulu wathumela ezweni indodana yakhe ezelwe yodwa kuba siphile ngayo. Akekho namanje emhlabeni bazalwana umuntu ongadedela indodana yakhe ukuthi ayifele omunye umuntu. Akekho ongayivuma lonto. Even unkosikazi wakhe, even ama-in-laws akho, singabiya nje stress isilo akafela amacala akhe asihlangene nalonto. And mawibuka ngokwelogic yasemhlabeni si right. Umuntu owenza icala akafela amacala akhe. uNkulunkulu uthi no. Inina vele nakhanda icala kodwa othandweni lami njengoba nguNkulunkulu onothando ngil exercise uthando ngizolothi uJesu Kristu. Uzofa endaweni yenu nina ngokufa kwakhe bese niyangisindisa. Uthando likaNkulunkulu lo. Ingakho masikhuluma ngensindiso ukuthi umuntu akayisebenzele insindiso, sikhuluma ngalento. Ukuze umuntu akuvezele uthando, awulisebenzele uthando. Bangafakaza omama insizwa mayekushela usungacelele lutho, usukuyenzela izinto zakho, uyiphilela impilo yakho, uyona ezelayo. Kanjalo noNkulunkulu mayiredeem uIsrael uyawuthanda, uyena oza kuIsrael. Uyena ohlengayo uIsrael. Uyena obatshelayo ukuthi hayi ngenani la nivale nifake igazi kanje nenze u1 no2 no3. uNkulunkulu onika ama-instructions enika abantu abathandayo ngoba yena uNkulunkulu uthando unenhloso yokubasindisa. uNkulunkulu uthando, nathi kumele si-exercise uthando ngoba masi-exercise sifakazela ukuthi siyamazi, sifakazela nensindiso yethu. Bathanda abazalwane. Bathanda abazalwane nangemali yakho, bathanda abazalwane nangesikhathi sakho. Lokho kufakazela ukuthi uNkulunkulu uyamazi naye futhi uNkulunkulu uyisource yothando lolu wena olu-exerciseayo. Abo asisho uthando bazalwane lolu uqaqa wothando. Umnika isikhathi umuntu. Ma kuneyinkinga ezikhona
umnike nje isikhathi, umvulele isikhathi umuntu, ubone ukuthi ungamlekelela kanjani, wena ungenza kanjani ukuconfirm uthando likaNkulunkulu kulo muntu ngawe, ukuze abone ukuthi uNkulunkulu ngempela uthando. Ngeke azehle uNkulunkulu phela ezulwini eze la azoyibonakalisa ukuthi uthando, ufuna mina nawe ukuthi simveze ukuthi yena uthando, ngokuthi thina senze njani bazalwane, sithandane. Ingakho ngithi kwiphoni lami lokuqala, uNkulunkulu noma imvelo nje kaNkulunkulu injalo, uNkulunkulu uthando. Njengoba ethanda uNkulunkulu, ufuna nathi siveze leyo mvelo leyo yothando. Asihlangani nje ngesonto kuphelele lapho kuphela, siyaxhumana nakwezinye indawo, siyabuzana impilo, siyalekelelana la singalekelelana khona, ngoba sifuna ukuveza ukuthi njengoba thina sithi siyakholwa, sinothando. Uthando lwethu lisuka kuleya source uNkulunkulu, naye uNkulunkulu owuthando uqobo lwakhe. Amen. Ake sifunde noma siye kuJohn chapter 3, sikubuka iphonti lami lesibili ukuthi uNkulunkulu ulivezile futhi uthando lwakhe ngokufa kukaKristu, njengoba sibona la ngaphezulu. John chapter 3 uverse 16 wakhona silazi kakhulu. Uthi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Ngiyayibona lonto. uNkulunkulu indlela uthando lwakhe aliveza ngayo, wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. Ma ucabanga lezo nto mayikhuluma ngokuthi ezelwe yodwa, ufaka umqondo kubantu ababelalele nabayireceivayo lonto ukuthi akekho umuntu emhlabeni onganikela ngengane anayo yodwa kuphela. Ngoba shuthi mayikhipha lokho anakho, ukhipha kokugcina, ngeke asasala nalutho. And ngeke simgxeke lowo muntu ma eba selfish, ngoba akukho phela okunye azosala nakho. Uma enazi ingane eziningi zu7 angapika, bani ohlupha kakhulu, bani ongalelela kuhambe yena kuyohlawula lawo macala. Kodwa uNkulunkulu ma eveza uthi mina nganikela ngendodana yami ezelwe yodwa, kwakuyipossession yami le. Uzama ukuveza ubaba onendodana eyodwa, akukho unyanakho. Mayidedela lokhu usala yedwa, mayidedela le ndodana akasenalutho. Uzama ukuyiveza uNkulunkulu ongagodli kwakona lokho okugcina nakho, uNkulunkulu ophayo. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe. Uthando likaNkulunkulu lu-sacrificial bazalwane. Akulona uthando lelithini esilicabangayo ukuthi uthando olugodlayo olunama-boundaries. Uthando likaNkulunkulu uyazidela uNkulunkulu othandweni lakhe. Ngiyabathanda labantu, ngifuna abasindiswe labantu, ngizodela indodana yami. Hamba kuyofa wena Jesu, ipikila ingene kuwena, imvuba ingene kuwena, ameva nenhlamba ingene kuwena kuze kuzosinda laba. Izwi likaNkulunkulu lize lithi uNkulunkulu was satisfied ngokufa kukaKristu. Wakwayizwa lento ubaba athi ngisatisfied ngokufa kwendodana yami kuze kuzosinda ingane yakamakhelwane engadeserve, engafanele. Kodwa mina ebuNkulunkulwini bami ngizokwenza njalo, ngizoyidedela ukuze laba basinde. Ma uJesu esesesiphambaneni simuze ethi Nkulunkulu wami ngishiyelani na? Uyabona na uJesu einhlungweni zakhe uthi ngishiyiwe, usezizwe ngathi umuntu olahliwe ngenxa yalabantu abayizona okuyibona vela abaqala inkinga. Sekufa mina kwamina engathi sengilahliwe manje sekuthathwa laba. Uthando likaNkulunkulu lolo eliveza ngokuthi akufe indodana yakhe. Uyacabanga ukuthi noma uMaria amzala ngalendlela uJesu amzala ngayo kwakunjani kuyena njengomama? Uyatshela ukuthi wena uzokhulelwa, lo uzosindisa abantu bakhe, and futhi uzoshawa lo. Nangumama lapho ubuka indodana yakhe iyashawa, ngoba kuthiwe kumele isindise izwe lonke nomhlaba wonke. Sindise kwayena uma wakhe loyo.
Wathi uNkulunkulu ngoba nginendodana eyodwa walithanda izwe kangaka wazi wanikela ngayo indodana yakhe ezelwe yodwa. Mayisethi ukuba uveza isizathu sokuthi yini ayidedela indodana yakhe, ukuba yilowo naloyo okholwayo yangabhubhi. Sibona izinto ezintathu la, sibona uNkulunkulu ededela indodana yakhe, sibona uNkulunkulu ehlenga abantu ekubhujisweni, sibona uNkulunkulu onothando. Unothando uNkulunkulu udedela lokho okugcina nakho, usindisa abantu ukuze abantu bangaye ekubhujisweni. uNkulunkulu usindisa abantu olakeni lwakhe, abantu vele ababeqala inkinga. Angikaze ngibone into enjani, ngithi mina ngidiniwe, yimina futhi ufike odiniwe ozwa nesolution. Lo muntu akayifuni lo solution, akanendaba futhi nami. Kodwa yimi futhi owenza ama-effort ukuthi lo muntu asinde. Uthando ongeke silichaze lolo bazalwane. Ingakho ethi uthando, uPaul ethi uthando likaNkulunkulu surpasses all understanding. Ngeke uyi-understand uthando likaNkulunkulu ukuthi why wena uNkulunkulu ungavele usibhubhise ngoba vele siyadeserve. Angeke sikuhlabe ngalutho just vele uzosivezela ukuthi indaba kumele siye lapha, athi uNkulunkulu no. Nguthando mina ngizofuna abantu basindiswe. Nokuthi uNkulunkulu ahlale nje maphakade nayiplane lento. Kuzoba khona indodana yami engizoyihambisa iyofa. Ngoba ngiyazi labantu ngizobadala bawele esonweni. Bangicike. Bahamba bayokhonza amadlozi, bahamba bayokhonza ezinye izinto, bayiphilela impilo yabo, abahlangene noNkulunkulu, abanandaba noNkulunkulu, abanathando, uthando lwabo limited kuma emotions zabo, kuphelela lapho. Bayajustify labantu noma ngeza futhi mina kwamina bazongithuka as uNkulunkulu. Bangibuza ukuthi yini wena uNkulunkulu ufuna ukuzosimonitha? Yini ufuna ukuzosimicromanage la emhlabeni? Yini ufuna ukusitshela ukuthi siphile nini kanjani? Still uNkulunkulu athi kusufficient ngizoyidedela indodana yami. Ngizonikhombisa ukuthi ngiyanithanda ngokuthi ngilethe uJesu. Ingakho uJesu ma efika sikholelwa kuyena bazalwane. Sikholelwa kuJesu ngoba isource okuyiyona yothando ya disregard zonke lezi zinto esasizenze ezingcolile. Iyabona nje ukuthi yona i-exercise uthando phezulu kwalamacala esasinawo. Namanje kuseni khona esikwenzile sivuka ukona. Mhlawumbe ngokucabanga, ngokubuka, ngokwenza nokungenzi. Usuwonile. Kodwa la namhlanje. I-justice kaNkulunkulu ufanele ngabe iqedile nje there and there. Kodwa ngothando lwakhe wathi woza uzozona intshumayelo uthi ngiyakuthanda noma unjalo kodwa ngifuna uphenduke. uNkulunkulu ke loyo eziveza uNkulunkulu onothando through Kristu. Asibheke ipoint lami lesithathu. Ukuthi uNkulunkulu waveza ukuthi unothando all unconditional ngesikhathi thina approacha ezizoni. uNkulunkulu akafunanga input yethu, akafunanga ukubona ukuthi right ikuphi okuhle okwenzile ukuze ngikusindise. Lu unconditional uthando likaNkulunkulu meza kuthina ezosindisa. Sifunde incwadi yabaseRoma chapter 5 from verse 6 kuya 8 wakhona. Ufunde kanje: ngokuba sisebuthakathaka uKristu wafela abangamesaba uNkulunkulu ngesikhathi esifaneleyo, ngokuba cishe kungenzeki ukuba umuntu afele olungileyo, kodwa mhlawumbe kungase kube khona ongaba nesibini sokufela omuhle. Kepha uNkulunkulu uyabonakalisa ukusithanda kwakhe ngalokho ukuthi siseyizoni uKristu wasifela. Singakamfuni uNkulunkulu, sisaphila nje emanyaleni ethu nakwincithakalo yethu, sisagavanishwa ama-emotions ethu nezinye zezinto ezikhona emhlabeni, wafa uKristu. Efela thina sisayizoni. Ingakho uPaul mayesekhuluma athi mina ngahlelelwa lenkonzo ngisasesiswini sikamama ongakabi khona. Kodwa uPaul ubebulala amakholwa. uPaul ube-execute amakholwa ngoba abeseshumayela insindiso eza nje ngokukholwa kuphela. Wababulala, wabaqoba, wawayekhona ngesikhathi kubulawa uStefano ewitnessa leyo nto leyo.
ukhandwa ngamatshe, kodwa same Paul simuzwe ethi hayi uNkulunkulu wangithanda nami wangihlelela ngingakazalwa. uJesu uyafa lapha esiphambanweni, uPaul ubulela abantu ngala. Engakafiki kwakona ngala ensindisweni ukuthi insindiso nomusa kuhamba kanjani. Ungale ubulala abantu kodwa already ukufa kaKristu sekukhavile lokho. uNkulunkulu njalo loyo. Sinjalo nathi siyakhula siphila impilo zethu, siphila impilo zobumnandi. Sidala amacala endaweni umfana umithisa left right and center. Ujakhwa amaphoyisa uyaganga, usekufela kodwa uNkulunkulu, usekufela kodwa uKristu. uNkulunkulu uselivezile uthando lwakhe. Sisayizolo uNkulunkulu wayengafuni nokuthi size sifike siyiperfect. Uma ubunjalo, ungcola unjalo, unepride unjalo, uzazi ungathinteki. Yabo labo bantu abayicwicwici. Uthi ukhuluma nakubuye phansi kubuye phezulu kuphele kwamazwi lawo uthi uzowasha kulomuntu yabo nse. Nginathi kulomuntu man. Ngizokhuluma phela ngoba khona engifuna ukusho. Wasifela uNkulunkulu kusenjalo sisanalo pride. Sizazi yabo istatus sami emsebenzini, imali enginazo emabhenki yabo awungithathi kancane. Muza kumina uyadrya, nginabantu kumele uqale ukhulume nabo uze kumina. Usabuswa yilo pride leyo. Ngifundile mina, angikwazi ukwenza izinto, angikwazi ukukhuluma nabantu abangawona ama intellectuals, ama academics, yabo. Oh because no perhaps, yabo. Oh that's why therefore. Yebo lo pride yemfundo leyo banayo. Ngifundile 6 years, 7 years, 10 years. Angikwazi ukuthi ngavele ngi-interact nabantu isinomi kanjani. Ukusakuleso state leso sempakamo nokuzazi nokuyifuna uNkulunkulu wakufela. uNkulunkulu walikhombisa uthando lwakhe. Lali unconditional. Wayifuna nje wena uqobo. Woza unjalo nempakamo yakho leyo. Nokuzazi kwakho lokho. Nokujaha amantombazane lokushini udala inkinga kunjalo. Ufuna ezigebengu kunjalo. Ufuna amaphoyisa kunjalo. Ucorrupt unjalo kuleyo position yakhe emsebenzini ngikufuna unjalo. Angikufuni ukuthi uqale ube clean. It's going to defeat the purpose of you ukuthi uze kumina. Ngoba noma ngathi uthi clean, awukho clean wena. Singakhuluma ke nje ngezinye izinto. Ukuthi wenzani. Ungakholwa kukodwa kusufficient ukuthi ungcole phambi kaNkulunkulu. Ingakho ethi labo abangakholwa sebehlulelwe ngokungakholwa kwabo. Lokho kusufficient asikakayi ukuthi wenzani. Lokho sokwenzile kube kuyibonus yokuconfirm ukuthi vele wena ungcolile. Kodwa uNkulunkulu waliveza uthando lwakhe kunjalo. Kepha uNkulunkulu uyabonakalisa ukusithanda kwakhe. Kanjani na ngalokho ukuthi siseyizoni uKristu wasifela. Yabo nalowo muntu ekuthiwa serial killer. Oqoba abantu, obulala abantu abafake ezikhwameni ahamba osakaza izicubu yonke indawo. Uma inkosi yayimisela insindiso lo muntu naye wafelwa. Wafelwa naye. Naba laba singabafuni sithi awungene udilika jele lapha. Yebo umfanele vele udilika jele. Kodwa uma inkosi yamhlalela insindiso umfune njalo. Uzolibona kanjani uthando lukaNkulunkulu mengamsindisi kuleyo ncithakala kuyona? Ngeke ulibone. Ingakho umuntu onga-understand noma uma engena insindisweni noma ongasindisiwe ngeke understand ukuthi thina masidumisa uNkulunkulu why simdumisa kanje. Why siphile lempilo esiyiphilayo? Ingoba uNkulunkulu wasikhombisa uthando wasilanda vele endaweni ewudaka singcole sinjalo. uNkulunkulu ukuvezile uthando lwakhe olu unconditional mercy approach esibiza. Mawufunda uMatthew chapter 11 uverse 28 uJesu eyisholo yena ngamazwi akhe. Uthi zaneni kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo. Mina ngizakuniphumuza. Bekani ijoka lami phezu kwenu nifunde kimi ngokuba ngimnene ngithobekile ngenhliziyo. Khona imiphefumulo yenu iyakufumana impumuzo ngokuba ijoka lami lihle nomthwalo wami ulula. Ulula umthwalo kaJesu.
ijoka likaJesu lilula. Kufuneka into eyodwa ukuthi ukholwe, ubalekele isono, ubekezele. Kuningi emhlabeni okufunakalayo. Uthi uJesu nje kholwa wena. Wozani kimi nina nonke enjani enikhathalele nisindwayo. Nikhathele izono, nisindwa izono, ngikhona wozani. Akasho ukuthi qala ulungise leso sono sakho bese uyeza. Woza nomthwalo wakho unjalo. Woza nokusindwa kwakho kunjalo, uzobona mina ukuthi ngizokwenzelani. Ngizokuthanda, ngizokuhlambulula, ngizokwenza ukuthi ufanele ukuba sembusweni kaBaba. Nayizwa lento bazalwane. uNkulunkulu uthando lwakhe lu-unconditional mes-approacha ezabantu abayizoni. Uthando lukaNkulunkulu mina liyangimangaza. Nami mangishayela mangishayelise kabi ngiyabona ukuthi hey ngisho ngapha yazi lo ngibuye ngibona konje sengonile kodwa ngokusho njalo noma ngingeke nguphakamisa umuntu nami ngishintshe igiya ngithi ngihlale kancane ngibuye ngibona ngizoyishayisa le moto lo muntu kube olunye udaba mina osesecaleni sengonile ngokwenza njalo kodwa uNkulunkulu uthando lwakhe liyayimboza yonke lonto leyo. Uzo uNkulunkulu esekukhumbuza usucisha imoto usupha kwe-office athi ayi ndoda lento yenze lapha lento ishili wrong. Ube guilty. Kodwa kusasa uzozo few hours later usu right uNkulunkulu loyo. Uma ekuletha uyakubuyisa nje akupholishe qhubeka ndoda. Uthando likaNkulunkulu ke lelo bazalwane lunjani? Lunjalo. Lu-unconditional uthando likaNkulunkulu mes-approacha esibizela entsindisweni. Asibuke iphonti lami lesi-4 lokuthi uthando likaNkulunkulu uthando lwaphakade. Sibuke incwadi yamaHubo 136 uverse 26 wakhona. Uverse 26 uthi bongani uNkulunkulu wezulu ngokuba umusa wakhe umiphakade. Amanye ama-version esingisi athi ngokuba uthando lwakhe for his love endures forever. Forever bazalwane njengoba ngichaza ukuthi uthando likaNkulunkulu luhlukile kunothando thina esinalo la. Uthando lethu lu-basic kuma-emotions. Uthando likaNkulunkulu lu-forever. Mayese kuthandile nje uNkulunkulu wakusindisa ayikho into engasihlukanisa nothando likaKristu. Yalikhumbula lo verse elisho njalo. Nakuba indlala, nakuba ukufa, nakuba ingelosi, nakuba yini ayikho into kodwa ezosihlukanisa nani nothando likaNkulunkulu. Ngoba uthando likaNkulunkulu lu-forever. Ngeke namhlanje uNkulunkulu akuthande nakusasa jike. Athi angisaboni kahle. Njoba namade ngichaza ukuthi ngibuye ngenhliziyo ngilwe nabantu emgaqweni. Athi angisaboni kahle ekudlameni. Angisamthandi. Abantu banjalo. Umuntu angasho into namhlanje ngakusasa useshintshile. Hayi nangakusasa few hours later uyayizwa inkulumo ukuthi ayisekho ncamncam. Angisathandwa la. Kanjalo noma nathi sishadele kunjalo namhlanje unkosikazi wami angasho kunye athi uyangithanda shaya ama vows. Next week angashintsha. Umuntu uNkulunkulu uthi nje ngimile nginjalo. Ingakho lithi izwi likaNkulunkulu uNkulunkulu umile unguyizolo namhlanje naphakade. Athi akukho ukushintsha nokuguquguquka uNkulunkulu njengezithunzi zabantu engathi isithunzi ubone ilanga amadlula mangimile nje kanje kunelanga isithunzi sami ngeke ehlezi simla silokho esijika ngoba samba nani samba nelanga kodwa kuNkulunkulu umile methe uNkulunkulu ngiyakuthanda ngizokusindisa ngoKristu akushintshi lokho. Mathi uNkulunkulu usala emhlabeni ngizokunakekela ngikuthande ngekulambe ngekuswele uzokwenza lokho uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu onjani uNkulunkulu onothando. Akukho la uthando likaNkulunkulu esolingabaza khona. Yebo ziyafika izikhathi ke empilweni la ubona ngathi inkosi ayisangithandi nje. Kodwa mawubhekisisa hayi ngoba uNkulunkulu uyakuthanda kunento oyifunayo ongakayitholi uphatheke kabi nje okwesikashana. Hayi ngoba uNkulunkulu nje engakuthanda uNkulunkulu uyakuthanda ngeke lishintshe futhi uthando lwakhe mhlawumbe kunomsebenzi othile obusawu-applyela kafi kulutho. Kunoshintsho olithandazelayo empilweni akwenze kulutho. Hayi ngoba uNkulunkulu engakuthanda uthando likaNkulunkulu lumile ingunaphakade.
kanjalo nasemphefumulweni yethu nasekusindiswa kwemphefumulo yethu. uNkulunkulu mesisindisile wathi wena ukholwa ukuthi uJesu uyinkosi uzoba nokuphila okuphakathi. Ngiyakashintsha uNkulunkulu. Umile lapho uthandweni lakhe. Lulasta forever uthando lukaNkulunkulu. Lumi nje ingunaphakade. Ingakho uthando lukaNkulunkulu all eternal ngeke sikwazi ukul-understand completely. Ngeke ukwazi ukuqonda ukuthi uNkulunkulu uthanda kanjani. Wayenza lezi zinto ngalendlela le. Wayengenzi kanje. OkaNkulunkulu lokho. Okwethu appreciate no acknowledge ukuthi uNkulunkulu uthando lwakhe last forever. Uthando labantu lincane, yazi lo ngoma enjalo macuthi uthando labantu lincane. Igcine linjani? Liyaphela. And kuyiqiniso liyaphela bazalwane uthando labantu. Nolo semshadweni masenza ama vows until death do us apart. Liyaphela liyashabalala lapho. Uthi uNkulunkulu mina ngizokuthanda uphila. Mawusufile futhi usungale kumina usasothandweni lami. Uthando lukaNkulunkulu alinawo ama-boundaries uthi hayi mawusuphuma ke la emhlabeni ndoda sesiyobonana ngalesibona ukuthi sihlanganisa kanjani. Nathiwa ngizo. Alukho uthando olunjalo lukaNkulunkulu olushintsha-shintshayo. Lumile uthando lukaNkulunkulu uzokuthanda kuze kube lo ndaba kuze kwi-Old Testament athi ngiyokulandela sona yoze kuba uya ekufeni nasegodini. Lokho nje lokho ezile uNkulunkulu. Yabo awucabange nawe ngesikhathi uNkulunkulu ekusindisa. Khona into wawufika ulizwe izwi kaNkulunkulu uzuthi uyathanda lo uNkulunkulu uyathanda xa ubuthi sobe simbona uNkulunkulu. Uya komunye umshado kushunyayela ivuke lento uNkulunkulu uyathanda manje ufuna usixole ukuthi uNkulunkulu lokho ekulandelile nje. Elokho ekuncengile nje uNkulunkulu elokho uyogcina ekuzuzile ngoba vele ufuna usindiswa. Uthando lukaNkulunkulu lu forever. Mina ngiyenze lo ngeke kulandele mase ngishumela ungafuna uphenduka sobonani. Bawufika abanye baqhubeka. Ungafuna ukuphenduka hayi inkosi sengishumayelela kafuni. Kodwa inkosi izolokho ikuncengile. Ingakho phela uPaul mekhuluma ethi uApollo uyatshala, omunye uyanisela kodwa isivuno iharvest ekabani ekaNkulunkulu. Uyena owazi ukuthi kuharvestwa nini, yini afuna ukuyiharvest. Ngothando lwakhe futhi nakhona uyena obhekayo. Ngakho ke bazalwane kumele sikwazi lokho uthando lukaNkulunkulu asangalingabazi lu forever. Shiya ukuthi siyathandaza okunye bandla kwenzeki sidabuke inhliziyo ke sithi ayangithandazi ke kuleli sonto. Ukuthanda kusenja khona abangathandazile. Ukuthanda kusenjalo uNkulunkulu. Ingakho phela lithi izwi kaNkulunkulu umoya engcwele uyasinxusela. Ngoba mihla namalanga thina siyashintsha siyashisa siyabanda. Sintukuntuku asizazi kwathini ngoba wena ubuye udideke ukuthi ngubani ithini into yami. Kodwa umoya engcwele lokho esinxuselile. Ngoba uthando lukaNkulunkulu unjani bazalwane lu forever. Yabo mekhuluma ngento ethi undendende ngezulu into ongayazi into ebhekele udu awazi uyophela nini. Ingakho kuthiwa lu eternal uthando lukaNkulunkulu. Ake sibuke leli point lami ke lokugcina ukuthi uthando lukaNkulunkulu luyadiscipline. uNkulunkulu uNkulunkulu wediscipline. Akabayeka abantu angisikufundile lokho ukuthi uNkulunkulu ulungile futhi uyabenza ubulungiso. Naso uthandweni lwakhe ke kunjalo. Ake sifunde incwadi uHebrews chapter 12 wakhona. Verse 6. Verse 6 uthi ngokuba inkosi iyamyala emthandayo ishaye leyo naleyo ndodana eyamkelayo. Ileli verse kodwa lipacked. uNkulunkulu uyamyala umuntu onjani amthandayo. Ma usuwenze uganga angifuni nje nakancane uphume la endlini ucabanga ukuthi inkosi iyokuyeka. Ngeke kuyeke. Njengoba nawe ngeke uyiyeke ingane kwi-coffee table yakhe ya 26,000 igijima la. Isimi angifuni lenthiwa bayeke ba explorer. No. Phansi yabiza lo coffee table.
Same thing applies naNkulunkulu. Ngeke udle isono uNkulunkulu akuyeke. Ngeke uphile impilo ethile wenza izinto ezithile eziphambene nezwe likaNkulunkulu uNkulunkulu akuyeke. Uzokudiscipline uNkulunkulu. And uNkulunkulu idiscipline yakhe iqala nje between wena naye. Uyayibona lonto? Yeka lonto. Njoba namade ngisho ukuthi ngiyadrive lapha umuntu angidrivise kabi. Ngisho enhlizweni sesiyalwa. Mhlawumbe sengimkhipha imoto ihamba. uNkulunkulu akukhuze i-wrong leyo mentality yokucabanga izinto ezikanjalo. Ngoba wena uzofuna ukuxolelwa nawe mase wenze the same thing. Yabo, ufaka idiscipline lapho uNkulunkulu. Noma udla isono ngokunjalo, noma ngathi uhlobo lwini lesono, ngeke akuyeke uNkulunkulu uzokudiscipline. Ingakho thi inkosi iyamyala enjani emthandayo. Ma inkosi sidila nawe angabe ngathi uyasukela. Kuqondiswa igwegwe futhi uNkulunkulu afema uthando lwakhe kuwena. Athi ushaya ileyo naleyo ndodana unoswazi uNkulunkulu. Angibazi mina abanye abantu mebechaza uthando lwaNkulunkulu indaba lephathi bayishiye. Uthi uNkulunkulu nje akashayana, uyashayana uNkulunkulu. Uyalifaka uswazi uNkulunkulu abantu mebengalaleli. And uNkulunkulu uyayithatha nemphefumulo in a form of a discipline. Amkhambulu Ananiya noSafira. Bayathandana lapha. Asazi ukuthi ubani, ngifuna ukuthi omama ngazi ukuthi uba wa influence omuntu kungakhishwa imali ephelele. Bafika lapha wakhuluma amanga omunye. Nomunye wazofakazela lawo manga wababulala uNkulunkulu. AbaseKorinte ngokunjalo badla isidlo ngendlela engafanele. Wabafaka ukugula uNkulunkulu abanye wababulala. Abaya esihogweni, angifuni nje sicabanga abaya esihogweni. I-discipline ngcono ubuye uze ekhaya. Kunokuthi uqhubeke udala inkinga la. Buya uze ekhaya. Ngcono amacala akhathethe usungale vele masungale seku right. And kungcono futhi ngisho kuthiwa inkosi ikudisciplina ngokufa la ungeke uzulahlwe. Kunokuthi inkosi kuyeke iyokudisciplina ngale uyolahlwa. Ngale akusekho ukuphenduka. Ungiyaxolisa wakho ngeke usasiza. Ngoba uJesu lo obenomusa manje ngale usewumahluleli. Usazokuhlulela ke manje. Kodwa manje uNkulunkulu unjani uyabadiscipline abazalwana uNkulunkulu abantu abathandayo. Njoba abazali bethu benza nakuthina. Uyadiscipline nje. Mawushawa uyashawa. Iqonda into yakho. Nakhona idiscipline nama level ubone ngithi omama baqala ngophaqa. Ubone engathi akusazweli kuphaqa lenkinga yakhe ayisolve ngophaqa. Thombo oyekhelela wena uswazi angazi noma nisakuleyo era yena kuthiwa hamba oyekhelela wena uze nawo. Uye kumpentshisi ngoba uyawazi ukuthi ubhlungu uyothatha le sheshayo ukuphuka. Abone ukuthi akusezwakala lapho iyanyuka ngoba inhloso akusikona ukuthi ulahlwe. Inhloso ukuyeka lento oyenzayo ukuze ubuyele nje endaweni. NoNkulunkulu wenza njalo. Ngawazi uMatthew 18 makukhona abantu abaxakanisanayo banenkinga hambe kuyena iyolungiswa lonto. Mengalaleli letho omunye. Menganilaleli letho omunye. Mawuthi kanje naye ebandleni. Yabo idiscipline iya ngama level. Mayifika ke ebandleni ikangqingetshe ebandleni. Mawungalaleli ibandla kuthiwa sikukhiphe. Sikutrithe njengomuntu ongakholwa wena ngoba ulaleli. Kodwa futhi yena lo uNkulunkulu uzwa futhi esethi noma senimkhiphila nibuye nicheck nimbuyise reaffirm uthando lwenu kuyena. Ukuze uSathane angamgwini. Uyabona ukuthi noma ukhishelwe ngaphandle hayi ngoba kahle kahle uNkulunkulu ekulahla undendende. Ufuna uvuke nje emaqandeni uphume ubone ukuthi ishubile la ngaphandle. Siphinde sibuye sithi hayi buye. Inkosi iyakwenza lokho. Asibone futhi enye example ku Deuteronomy chapter 8. Uverse 1 kuya ku5. uNkulunkulu lo uthi yonke imiyalo enginiyala ngayo namuhla niyakuyigcina ukhuluma noIsrael ngokucophelela ukuze niphile niyokwanda ningene nilidle izwe uSimakade afunga ngalo kokhokho benu. Uyoyikhumbula yonke indlela uSimakade uNkulunkulu wakho akuhola ngayo iminyaka ewu40 ehlane ukuba akuthobise akuvivinye ukuze azi okusenhlizweni yakho
ukuthi uyoyigcina yini imiyalelo noma imiyalo yakhe noma cha. Wakuthobisa, wakulambisa, wakupha ukuba udle imana obungayazi nababengayazi ngisho okhokho bakho, ukuze akwenze wazi ukuthi umuntu akaphili ngesinkwa sodwa kodwa nangakho konke okushiwe nguSimakade. Yilokho umuntu aphila ngakho. Verse 4, izingubo zakho kaziguganga nonyawo lwakho aluvuvukalanga kule minyaka ewu-40. Verse 5, uyokwazi enhlizweni yakho ukuthi njengalokhu wonke umuntu eyiyala indodana yakhe, kanjalo uSimakade uNkulunkulu wakho uyakuyala nawe. Khuluma no-Israyeli uNkulunkulu la. Ukuthi ngangigcina ehlane 40 years, nganinakekela, nganikhombisa uthando lwami, nganikhombisa, nganivivinya, nganifaka kuzona zonke izinto eziningi ezahlukahlukene, kodwa yazini lokhu ukuthi yiloyo nalo uyayiyala indodana yakhe. uNkulunkulu uyiveza ku-Israyeli as ubaba o-responsible for ukubayala. Uthi nani maseniganga senibheda ngizonenza njani, ngizoniyala. Ngithi ngiyawazi u-Israyeli ubuhlupha kanjani. u-Israyeli uNkulunkulu manje jikijikise kunethole legolide, sebeyabuya futhi. uNkulunkulu sebeNkulunkulu jikijikise kunje manje. uNkulunkulu phosa inyoka, bashawa poison zonke lezi. Idiscipline leyo. Idiscipline leyo ngoba uNkulunkulu kube wayebafuna ukuthi bafe bonke, wayengayazi athi aya akwenziwe inyoka yethu sababuya khona bayokusindiswa. Inhloso kwaukuthi baqondiswe ini igwegwe. Kanjalo nathi uNkulunkulu uyakwazi ukusidiscipline. Asidiscipline nangemsebenzi uphela umsebenzi. Noma uthi ukhona emsebenzini kube khona nedubedube eqondene nje nawe. Mawungaphandle usemabhizinisini akakudiscipline futhi uNkulunkulu mawungasenzi kahle. Especially mawukuthi lezo zinto izona izinto ezikwenza uphambane nezwi likaNkulunkulu. Thola umsebenzi usuphakema usafuna ukuze enkosini usubona nje inkosi uthi ngidlala yabona isikhathi nje manje ngibhizi mele ngiattend ezinye izinto. Ithi inkosi right buyake. Phuce leso sinkwa leso. Usuyabuya nje usuyinto lapha engena igudla udonga ishone le esabonze ubuyile usiphecele ngana manje sekubhedile. Inkosi siyiphosile idiscipline. Thina ngavele sikulahle ngoba sabona ukuthi hayi wathathwa ile yanti inkosi sikubuyisile soqhubeka nje sireaffirm uthando lukaNkulunkulu kuwena. Kodwa in essence uNkulunkulu uyasidiscipline abazalwane. In all areas. Oshadile ongashadile, osebenza ongasebenzi, onemali ongenayo. uNkulunkulu akasidisciplinele phela izinto ezimaterial. Usidisciplinele ukuthi thina sibe in line nentando yakhe nezwi lakhe ukuze singalahlwa. Ingakho ukuthi ngithi kungcono ukudisciplinwa la. Ilunga indaba la. Ukuze mawuthula muya ngale awunayitori uNkulunkulu. Awekho amacala kumele. Ayikho into esakumele ukuthi nawe mawusufile usho yo konje kunento esele. Cha uNkulunkulu mesidiscipline manje asivume bazalwane ukudisciplineka. Ngathi inkosi mayikudiscipline mhlambe through ibandla, suyalishiya leli bandla. Ne agenda ethile nje leli bandla ngami. Ushiya kwelinye. Yokuphinda ikubambe lapho inkosi. Shothi uyawashintsha wonke eSouth Africa amabandla. Ngoba ubalekela nje ukuthi inkosi lokidila nawe. Vuma nje inkosi ukuthi idile nawe. uNkulunkulu othandweni lakhe laba bathandayo uyabadiscipline. Laba ngabathandi kuclear ke bazalwana akabadiscipline. Ubayekelele ezonweni zabo, ubayekelele egolozweni kwabo, ngento eyodwa inkosi ngizobenza ubulungiswa ngoba ngumehlulele ekugcineni. Kuthina uNkulunkulu uyasithanda bazalwana singangabazi lokho. Futhi ekusithandeni kwakhe asingabi neelement yokuthi uNkulunkulu akasidiscipline, usazosidiscipline. Lento yokukholwa ijeni bazalwane siyavuka uyasidiscipline uNkulunkulu siyaqhubeka. Ukuze sibe abantu abaphelele kuyona yonke into. Ngakho ke bazalwane asimfuze uNkulunkulu othandweni lakhe. Mawuna umuntu omdala unejuthi yokudiscipline ingane, discipline ngoba uvezani uthi uNkulunkulu naye uNkulunkulu onothando odisciplinayo. Kodwa in essence nje bazalwane asithandaneni. Ngoba uNkulunkulu unjani
uyasithanda, uwuthando futhi kwayena. Asingathanda nje ngani ngomlomo kuphela. Peter uyayisho lonto. Ungathi ubona umzalwane elambile uthi hamba inkosi kubusise. Uthi kusiza ngani lokho uwazi ukuthi unayo imali. Mnike lento ayidingayo. Ubless you ngeke ungisize ngilambile. Ma unayo imali yesinkwa, nginike imali yesinkwa. Ma unakho lokho, nginike lokho engikudingayo. Uthando lo. Uthi uJesu asithandaneni ngokwenza njalo sobe sifulfilla ini uthando nomthetho wakhe. Ayibonge Nkosi. Sithandazeni.